Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Kuntwela ezansi Kweyamanzi Emkhanyakude libambezelekile elwaye imeya yeTheku. Kanti ke i-Santaco yaziqhelalanisa nombhikisho we-EFF. Izindaba ze-1KZNTV zifundwa nguSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umphakathi wakwaJona eNgwavuma uzwakalise ukujabula ngokuqalwa kohlelo lokufakwa kwamapayipi wamanzi azophakela lo mphakathi. Elinye lamalunga lomphakathi uSelina Mthembu uthi impilo inzima njengoba amanzi bewakhe edamini futhi bephinde besabele nabesifazane njengoba kudlange isihlava sokuhlukunyezwa kwabo. Isifunda Emkhanyakude ezinye zezindawo ezisadonsa kanzima ekutheni abantu bakhona bakwazi ukuthola amanzi ahlanzekile. Umphakathi wakwaJona eNgwavuma enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uveza ukuthi iyalokoza inhlasi yeThemba njengoba umnyango wezamanzi kuleli ubambisene nenkampani ephakela amanzi uMhlathuze Water kanye nomasipala wesifunda Emkhanyakude sebeqale uhlelo lokufakwa kwamapayipi azosabalalisa amanzi kule ndawo. Ukujabula kukhulu ngoba ngazi ukuthi ngakufananisa nani. Kukhulu impela nje. Kukhulu ukujabula njengoba ngizothola amanzi ekhaya. Ngendlela basicabangele ngayo. Ngiyabonga. Impilo gogo binjani nje yamanzi ningena? Kade ibuhlungu mntanami impilo kade ibuhlungu imangalisa futhi idabukisa. Impilo ibuhlungu impela nje. Amanzi besiwathola edanyeni esiphakupa kusifaka ekhanda. Uhamba uyokukho ubuye naso uzosibeka ufike usebenzise. Uma siphela futhi uphinde ukhumbule edanyeni futhi uhamba okukho. Uzubeka ukuze kube namanzi ekhaya. Ngoba ayikho enye indlela kade singawathola khona amanzi edanyeni kuphela. Yalo nami ngithi ngathi ngaqhubeka lokuhlobo lamapayipi nami ngeke ngijabule ngihlale nje ngivule empompini ngiwashe ngihlale phansi. Ngiyajabula kakhulu bantwana bakaNkulunkulu mangabe kungenzeka njalo. Amanzi beniwathola. Amanzi ade swathola phi swathola le phansi emfuleni le emfuleni bathi kungakuphi edanyini asashile. Sisuke lapho sele phansi ebheka indoda bantu abamsambe siyenda vuwe busuku semfuleni busuku sengekho nalegebengu manje sekunayigebengu abantu abamasisazi ukuthi sesingahle senzeni. Singabonga kakhulu Nkosi yami ngoba abantu sebayigebengu sesibulalana sodwa abantu abami. Siyabonga lo nisenzela kona uNkulunkulu anikhube abantu abami nisenzele okuhle. Lo ngungqongqosho wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuzolonke uSenzo Mchunu uhambele kule ndawo yakwaJona ukuzobheka ukuthi ngabe lolu hlelo lokufaka amapayipi lusahamba kahle yini. Umchunu ukholwa ukuthi lolu hlelo luzosiza kakhulu umphakathi obudonsa kanzima ukuthola amanzi. We are happy with what we see in terms of progress. This is Ngwavuma scheme to reticulate water from Jozini Dam to all these homes. And we are happy to see that what we see on paper is in line with what is happening on the ground, which is why we are here. We no longer work on papers. We work on touching, on ensuring that delivery is actually taking place with what, in line with what we expect. Now, this is particularly the case because, as you see in that home, Kwamata, umama lapha ukhulile uyasho ukuthi hayi ubewuthwala nje 25 liters ingabikho nkinga kodwa manje uthi hayi usekwazi ukuthwala u2 liter kuphela manje u2 liter ke ugeza kanye bese uyaphela angisho ukuthi bamosa amanzi kodwa ngisho ukuthi uyashesha ukuphela manje ke sifaka amanzi la Emkhanyakude kodwa kwamanje sisela kulama wadi abheke Ngwavuma ngalesi scheme. Sazokhava ke zonke ezinye indawo wonke amanye amawadi sayikhuluma kahle indaba mase sifike lapha ehall. Kodwa nje manje masiqeda la hayi sengiyazi ukuthi amanzi siyawafaka. Hayi ukuthi sithi siyo noma siyacabanga noma sine plan siyawafaka manje amanzi. Kanjalo udaba lokucisha kwagesi alisalanga ngaphandle njengoba ungqongqosho uMchunu ephinde waveza ukuthi lusayinkinga kwezinye izindawo njengoba kunamaphampi okuyiwona ahambisa amanzi ayaphazamiseka uma kuhamba ugesi. Kanti lo daba uveze ukuthi bazohlalela phansi badingide nongqongqoshe kagesi. Indlela ugesi osebenza ngayo kwamanje la eSouth Africa uyawazi ukuthi unaletho to load shedding
uyasebenza ubunqamuka usebenza ubunqamuka manje amanzi ngoba uyawakhuphula njalo uzafika kule amezi ahamba nge-energy mayinqamukile asikwazi ukuphampa amanzi edanyeni asikwazi ukuphehla amanzi siwacoce lapha esihlanzini manzi yonke nje into ivele ibe inkinga kodwa ke endaweni eziningi la eSouth Africa into esiyikhulumayo manje ukuthi asibe nama reservoirs abe maningi siqalile eGauteng sahlangana nabo bonke omasipala labo besenza ucwaningo nezinkulumo nezinqumo eduze sisondelene sixoxa almost indawo ngendawo ukuthi no le system le ayisebenzi kahle ngalokho sizodlula ke siye kwezinye indawo kodwa inhloso yethu ukuthi uma ngabe kunenkinga kagesi okungenani uma usunqamukile ugesi ngamanzi nje akuma reservoirs akuze kuphele 24 hours lokhu sibaphakela abantu amanzi kodwa ugesi ungasekho inhloso yethu ileyo ukuthi sibe ne storage capacity esithe xaxa. Ungqongqoshe umchunu emva kokuhlola ukuqhubeka kwalolu hlelo ubese ehholo lomphakathi ukuyokhuluma namalungu omphakathi ngezinkinga kanye nesixazululo esithinta amanzi. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo kwaJona engwavuma. Kubambezeleke okokuqala namuhla ukuqhubeka kokuqulwa kwamacala angaphezulu kwezinkulungwane ezimbili abhekene nowayeyimeya yeTheku uZandile Gumede nabasolwa bangama-21 athinta inkohlakalo ukukhwabaniswa kwethenda yemali ka-320 million wamarandi yokuqoqwa kukadoti eThekwini okuthiwa kwenzeka ngo-2018 kuya ku-2019. Umbuso Ngcobo ongufakazi uyena osaqhubeka-ke nokuphenywa ngemibuzo ngabameli babasolwa kanti-ke namhlanje kuseni akafikanga ngenxa yokugula. Namhlanje isonto lesibili endisekulwesine lokhu kuqhubekile ukuhlala kwecala yize namhlanje sikubona kubambezeleka ngokwembiko lokhu vele ukuthi ngathi kukhona ungabikho kukafakazi mhlawumbe basingabheka nje kafushane ngendlela esaqale ngana ngendlela eliqhubeka ngayo kuthini ukuphawula kwenu. Siyabonga siyabingelela kuwe Tebogo sibingelele nababukeli be-1KZNTV. Kubhlungu kakhulu ukubuka lento eyenzekala enkantolo njengamanje ukuthi umbuso kanye nofakazi wawo babukeka beyabantu abenza into ekuthiwa ukudlala ama games. Lokho ngikushiso ukuthi ngenza isibonelo sento eyenzeka izolo ngoba benikhona izolo nayibonela nayizwela. Umbuso ufunwe iphepha engicabanga ukuthi likhona kwi-email emsebenzini lapha kwamasipala obekufanele ukuthi lithunyelwe nge-email ikwazi inkantolo ukuthi iqhubeke kodwa ke akukwazanga inkantolo kuzowaphoqa ukuthi iguqele namhlanje la sesitshela khona ukuthi ufakazi yakekho. Buka ke into embi ukuthi yini ke la ukuthi uma ufakazi ezothi ufakazi bakhe la eqala ukuthi icala lafika kanjani uthi ufakazi wafika umuntu ngo-10 to 4 ephethe envelope ofika wayishiya e-reception wadla phansi basala bayivula benza yonke iprocess ngakusasa ngo-9 imetha basebeqedile ngayo isiready ukuthi beyikhiphele ngaphandle. Izolo ngo-3 bekufuneka idocument engicabanga ukuthi ikhona kwi-computer beke sengasekho umuntu e-office likuphi iqiniso lapho. So lonto le isitshela ukuthi umbuso kanye nofakazi wawo badlala ama games and badlala ngeimpilo zabantu because icala njengoba liza lapha enkantolo libiza itshe lemali bonke labantu abamele licala ngoba lise high court nje bawo advocate bathatha imali engapheka 20,000 umuntu ngamunye usuku ukuthi ezomela abantu lana. So nje lento yenzekalana ngempela akuyona indlela yokuphesiwa ijustice noma yokufuna ubulungiswa. Namhlanje bekade enhleleni nokuthi nizokwenza umkhuleko njengoba kulwesine ukukhulekela yena uMama Gumede njengoba uqhubeka ucala mhlawumbe yini ebuye yaphazamisa. Hayi uyabona uNkulunkulu uyasebenza emfihlakalweni. Shuthi ngabe sithandaza lapha ngaphandle icala daliqhubeki. Shuthi uNkulunkulu ukhulumile nabantu ade behlela umthandazo ukuthi hayi umthandazo awuhlehle ngoba bathe kuneyinto abasazama ukuthi beyilungise inthembo ukuthola ama permits ukuthi bekwazi ukumisa izinto ezithile lapha ngaphandle kwenkantolo egcine ingenzakalanga engicabanga ukuthi ngeviki elizayo ngolwesine uzokwazi uqhubeka ngendlela efanelekile. Siyabonga ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu Tebogo. Andokhuzwayo okhulumela abalandeli bazandile Gumede njengoba kuleli sonto ukuqulwa kwamacala abo kungenela esontweni lesibili. Namhlanje ke kathe ukubambezeleka njengoba ukusukela nje kusena yikho into ethe yenzeka kanti imbike evelayo iveza ukuthi ufakazi ombuso kuyena osagibele ebhokisini okumbuso Ngcobo unokugula kuTebogo sibisi ngesenkantolo enkulu eThekwini.
Inhlangano yabamatekisi kuleli Santaco iyaziqhelelanisa ke nemashi ehlelwe iqembu le-EFF ehlose ukumisa ukusebenza kwezwe ngomsombuluko zayo. Lemboni ke ikhiphe isitatimende esicacisa ukuthi ke abamatekisi angeke bezibandakanye nalokhu ngokwabo ke kuzobe kusetshenzwa njengenjwayelo. OweSantaco KwaZulu-Natal uSifiso Shangase uthe elaleli selibhekene nezingqinamba eziningi kamuva ngakho ke izinto ezifuze lezi zizophazamisa umnotho. Imboni yabamatekisi kuleli isiziqhelanisile nokumiswa kwezwe okuhleliwe iqembu le-EFF ngeviki elizayo. Ubuholi bethu ezingeni lesifundazwe kakhulukazi nasezingeni likazwelonke kube nawo umhlangano nobuholi be-EFF. Andike ey'ntweni ezibulakalile ukuthi cha uma uthathisa nje ukuthi sisukaphi njengezwe. Siqale saba nenselelo la kwizwe lakithi la uthole khona ukuthi kuba khona i-COVID-19 kwasuka lapho kwazoba khona ikhukhula kwaphinda futhi abanenkinga thina yodlame lolu olilimaze laguqisa kakhulu umnotho ezweni. Emveni kwaloko sithema sibuka ke sesizama ukuthi izwe libuyiselwe ngokungconywana asiboni ukuthi kuyinto engasilekelela le kakhulukazi ukuthi silungise urongo omunye urongo. Ushangase uthe imboni yakhiwe ngabantu abahlukene baphinde bahlukane nangamaqembu ezepolitiki. Imboni zamatekisi sinabantu abaningi abaqhamuka enhlanganweni ezihlukahlukene zezepolitiki baba ngaphansi kwethu kodwa ihlangene nabo ngokuhweba kwezokuthutha. Uma ngase ukuthi ke inhlangano zezepolitiki uma ziba nemduvo ethize ezifisa ukuthi yenzeke bese kuba khona thatha inhlangothi sibone ngathi kusilimaza kakhulu siyimboni ngoba egcineni sinabantu abaqhamuka enhlanganweni ezihlukahlukene okusho kufanele zivumele zonke imboni ekutheni ke makufika inhlangano zepolitiki sihlale njalo sikodla amandla ethu okwenza ukuthi ke egcineni manje sibuka ukuthi makuthathwa isinqumo asisithathe ngobulungiswa bese sibhekela nangengomuso ukuthi umuntu enje yenzeka so makubi thina njengemboni nobuholi bemboni ngoba yobe sisixakanisa uma siqala sivuma into njengalale kodwa lilonke nje siyimboni ezokuthula amatekisi asiyona ingxenye yokuvimba. Ushangase uthi amatekisi azobe esebenza njengendlela ejwayelekile. Kuningi kuzoba ngamampunge okukhulunywayo kusetshenziswe ngoba afuna kusathiswa abantu ngenxa yemboni ezokuthutha. Njengoba sesikhulumile thina saphinda futhi sakhipha ke nestatement lokho kuyikona nje okumile ukuthi imboni izobe isebenza. Kodwa futhi ke nabo laba akuyibona bona abahleli bazokwenza ngayo yonke indlela imizamo yokuthi badukisa abantu ngokwesimo seposition ngoba noma nihamba la nginganika nje nanekhophi esiphuma ku-national eshoyo ukuthi zonke izifundazwe zemboni ezokuthutha amatekisi iy'moto ziyasebenza ngokuphelele ngelanga leli ekumsombuluko. Ngizoninika nanekhophi ukuthi niyibone khona nje ukukhomba ukuthi sesiwuthole nomyalelo ophuma kwekhomkhulu ukuthi ke cha bubu thina siyaqhubeka nokusebenza noma kuthiwa ikhona imduvo kwabantu ke abafisa ukuthi babe ingxenye yayo ngeke sibavimbe kodwa imoto zethu zobe zikwazi ukusebenza. Kanti amanye amaqembu ezepolitiki kanye namabhizinisi baziqhelanisile nabo nalokumisa kwezwe okuhleliwe. Ezindabeni ze-1KZNTV ku-Ayanda Dube semgungundlovu. Ake sihlabe ikhefu umbukeli sihlangabezana kanjani masibuya 8 olo. Asiphinde sikubingelele sikwamukele mungabe usanda kusijoyina ubukela izindaba ze-1KZNTV nazi-ke izihloko zezindaba esifolosa ngazo namhlanje. Kuntwela ezansi Kweyamanzi Emkhanyakude libambezelekile elwaye imeya yeTheku. Kanti iSantaco yaziqhelelanisa nombhikisho we-EFF. Owesifazana ophila ngokukhubazeka uAlzina Zulu uthi ukulinda isikhathi eside ukuze bathole usizo lwezinsiza ezibhekene nokukhubazeka kwabo kusayingqinamba enkulu esabhekene nabantu abakhubazekile njengoba ezikhungweni zikahulumeni kunohlo olude lwabadinga ukulekelelwa. uZulu usho kanje ngesikhathi ibandla iJesus Christ of Latter-day Saints inikeza ngezinsiza zabakhubazekile eminyangweni wezempilo ngenhloso yokubalekelela ukusheshisa uhlelo lokuhlinzekwa kwabakhubazekile. Kubuye inhlanti yethemba kwabakhubazekile ngesikhathi ibandla likaJesu Kristu ey'nsukwini zokugcina linikezela ngey'nsiza zabakhubazekile zenani lika-5.4 million wamarandi. Omunye wabakhubazekile uvezeke ukuthi basathole kanzima njengoba bephoqeleka ukubekezelela impilo enzima kwazise uhlu olude lwabalindele ukuxhaswa. Siba ney'nkinga uthola ukuthi kwi-community abantu bayawadinga ama-wheelchair
apply umuntu mhlambe kwi-department uthola ukuthi ngaloso sikhathi sibaningi siyawadinga ama-wheelchair bangakwazi ukuthi bawathole ngesikhathi. Kubantu abakhubazekile asiveleni uma ngabe siney'nkinga, kungabe ukuthi inkinga eyakho uhlale la uhlali khona kulelo khona ohleli kulona, because abantu abazi ukuthi wena unayiphi inkinga. And two, kufanele sifunde ukukhuluma. Umuntu usuke engazi ukuthi uzokusiza kanjani uma ungamtshela ukuthi ucela luphi usizo. Uma ngabe uqhamuka ku-rural area bayakwazi ukuthi bakunike i-wheelchair ekwazi ukuthi uhambe ngayo kwi-rural area. So njenganami nje njengoba ngisebenza, le wheelchair ilula ukuthi ngimove around noma ngabe ngifuna ukuyaphi without ukuthi ngidependele komunye umuntu ukuthi angisize. Lo mnikelo ububhekiswe emnyangweni wezempilo esifundazweni kanti uhlanganisa phakathi izihlalo ezihamba ngamasondo, izinduku zabangaboni, ukukulekelela abangezwa nokunye okuningi, kanti kufaka phakathi nokwabantu abasebancane. Ngaphandle kwalokhu, leli bandla liphinde laqeqesha abantu abazolungisela abakhubazekile izihlalo ezihamba ngamasondo ezifile nokunye. Leli bandla lithi lo mkhankaso uzodluleleka nakwezinye izindawo. Esikulethile kakhulukazi namhlanje siney'nqola ezu-900. Mase siba ney'nsiza kuhamba-ke futhi ezu-900 nazo. Okuyikona esingako namhlanje. Kodwa kukhona sisazoqhubeka senze futhi inani lisazonyuka. Siyazi ukuthi abantu abakhubazekile kuyinselelo ukubona isikhathi esiningi ukuthi akwazi umuntu ukuthi enze into ayifuna ukuzenza, ayimele akwazi ukuyela la ayifuna ukuya khona. So ikakhulukazi-ke sizama ukusiza ey'mweni ey'fana nalezo ukuthi umuntu uma kulinganisa nje uma ngabe ene-wheelchair enenqola uyakwazi ukuthi ezinye izinto azenzele zona ngale ukuthi azancike kakhulu kwabanye abantu ukuthi baze bamsize. So ikakhulukazi-ke into efana nalezo thina ezenzayo ukuze sikwazi ukuthi noma ubani okhona azi ukuthi uyathandwa. Umnyango uthi-ke uphokophelele ukuqinisekisa impilo engcono kwabakhubazekile bangahlali ngokuthembela ekusizweni ngabanye abantu ukufezekisa-ke izifiso zabo zosuku ngosuku. Ukutholakala kwalezi zinsiza kusho ukuthi ngaphezu kwalokhu thina esikuthengayo njengomnyango wezempilo, ngoba nathi lama devices siyawathenga, kusho ukuthi kuzonezezela kubantu abazothola babe baningi ngaphezu kwesibalo ebesisikalile thina njengomnyango uthola abantu abazothola lezi zinsiza. Futhi lokho kusho ukuthi ne-waiting list izoncipha ngoba kusho ukuthi umuntu obelinde ukuthi isihlalo noma i-hearing aid uzosithola ngoJuly usezosithola manje ngo-April noma uzosithola ngoMay, okusho ukuthi impilo yakhe izosheshe ibe ngcono, akasezolinda isikhathi abekade ezosilinda ekuqaleni. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Kubuye isithunzi emndenini wakambanjwa ngesikhathi-ke ungena endlini yawo entsha. Lo mndeni wakashange Lenskop wakhelwe indlu abantu ababekade beyiziboshwa kepha-ke badedelwa ngoshwele. Bayakheke ngoxhaso lwenhlangano engenza inzuzo i-Gift of the Givers. Ukhomishana wamajele kuzwelonke uMokgodi Thobokhale umukezele le ndlu emndenini. Uthe-ke kubalulekile ukuthi-ke ababeyiziboshwa bethola amathuba emisebenzi afuze lawa ngoba-ke kunzima ukuthi-ke baqasheke kanti imisebenzi yamakhono ezandla ibavulela umnyango eminingi. Uthi sasinzima isimo wesifazane onikelelwe ngendlu kwaShange eLenskop. Isimo sasinzima kakhulu kangangoba izindlu nje zayiwile yonke, kwakusele iroom eyodwa futhi nawe wawubona ukuthi iyawa vele. Sasinzima nje, kwagcwala amanzi yonke into, impahla iphakathi ngayifica intanta lapho nje, kwakunzima kakhulu. Njengamanje ngiziva ngijabule kakhulu, ngibona nje uNkulunkulu indlela angihambele ngayo. Ngiziva nginenjabulo enkulu, sezothi noma linetha nami ngingavuki ngibheke ukuthi akhona amanzi angenile endlini, sengizoke ngilale nje nami ngiphume ekhaya elifudumele. Ngiyajabula kakhulu. Le ndlu yakhiwe yilabo abadedelwa ngoshele ejele. Ngithokoze kakhulu, ngibonge nje kubaphathi bami ukuthi bakwazi ukuthi basinikeze leli thuba lokuthi sibambisane nomphakathi. And then nje lokho kuyintokozo kakhulu. Nomakhelwane-ke futhi abasicwasanga-ke ngokuthi basithathe ngokuthi siyiboshwa nje basiphumile nje, and samisele ukuthi sisebenzisane nomphakathi
siyacela ukuthi nawo komeya bakwazi ukuthi babambisane nathi ngoba njengoba sinama-criminal record asikwazi ukuthola umsebenzi. Thina ngokwethu kusithokozise kakhulu ukuthi umphakathi uphinde usithembe ukuthi khona okusile esingakwenza nathi emphakathini sibe siyiboshwa. Lokho kusinika ithemba lokuthi-ke kungayeka phambili namathuba sengaphinde siwathole. Siphinde sibonge nokuthi-ke umeya ukhulumile ngokuthi-ke khona amathuba azozizamela wona ukuthi sithole imisebenzi nakuba sesike saphuma kuleya ndawo yasejele. Siyathemba ukuthi mhlawumbe amathuba azovela, kodwa siyacela ukuthi-ke angazameli abangana-35 kuphela ngoba nathi singo-40 bani, kodwa-ke silibambile iqhaza sisiza la ngoba sifuna ukuthi umphakathi usizakale, sibambisane ukuze bakwazi usamukela bazi ukuthi nathi khona okuhle okuqhamuka ngakuthina. Inhlangano engenzi inzuzo eGift of the Givers nayo ixhasile kwakhiweni kwalendlu. Ngonyaka odlulela kuzophela unyaka I think kwakuNovember kulezi ikhukhula zabakhona sathola umbiko from udisaster wala eMaritzburg ukuthi kunesimo ekumele sizosibheka la. Safika sizobheka isimo sathola indlu yama ukuthi yayiwile udonga lonke la ngemuva kwasiqusayo nje indlu sasivele singekho right, so sase singenelela ke ekutheni sikwazi ukuthi sibakhele indlu in partnership with the correctional service. Sisebenze nabo ke ama-professionals namalokhunjana kuyiwona sakhelela thina sakwazi ukuprovide i-material yonke yolokhunjana yokuthi ukwazi ukuphumelela ikhaya liphumile. Kanti ukhomishana wamajele kuze lonke uthe izinhlelo ezifuze lezi zibuyisa ithemba kulabo abaphuma ejele. Now what you see here today is a new house that has been built for a destitute family. And this house was built with the labor of those parolees. And that labor obviously is informed by the skills and the education that we took them through when they were in our correctional facilities. We are doing these projects to uplift our communities. We're also doing these programs to encourage our communities to welcome back our parolees and give them an opportunity to give back. Izindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngikwashange eLandskop eMgungundlovu. Izisebenzi zenkampani yamanzi eyaqashwa ngumzinyathi eShayini Greytown zikhale ngokusebenzela ize. Lokhu ke kulandela emva kokuba lezi zisebenzi sezihlala isikhathi eside zingabhalisiwe ngokusemthethweni nokungaholelwa ngendlela efanele. Okhulumela lezi zisebenzi induna uMzonjani Sithole uthi sekukaningi bemahhovisi umkhandlu wasemzinyathi bethenjiswe ukuba babhaliswe ngokusemthethweni. Zikhale ngokusebenzela izisebenzi zenkampani yamanzi engaphansi komkhandlu umzinyathi eShane eMdlovane. uMzonjani Sithole oyinduna yalezi zisebenzi uthi sekuphela iminyaka besebenza ngaphansi kwengcindezi yokungaholelwa ngendlela efanele. Sinenkulu ke ingcindezi esineminyaka siphekwayo emayelana nohola kwethu, asiholi ngezikhathi ezifanayo, sihola izikhathi ezihlukahlukene. Njengoba kunamhlanje kumhla ka15 asikakaholi. Sigcine uhola siholela uJanuary, uFebruary uphelile naku kugamanxa uMarch asiholile. Uphinde waveza nokuthi sebezame kaningi ukuxoxisana nomkhandlu wasemzinyathi kodwa izimpendulo azicacile. Sesizame kakhulu ke ukuthi sixoxisane nabo abomzinyathi basethembise ukuthi cha sizoba abantu ababuyela phansi kwabo, sisuke phansi kwecontract lezi abathi banazo okumanje nje esikule abathi siphansi kwayo esingayazi. Kepha ke bayasho ukuthi uFosi okuyena osinikeza imali kumanje kodwa akukho esekasatshelwa ngaye ukuthi kumanje uyena umuntu ozosiholela. Omunye abasebenzi uGugumoya uthi useqeda iminyaka eyisikhombisa esebenza ngaphansi komzinyathi kodwa abakaze beze bebhaliswe ngokusemthethweni. Sinezikhalo impela eziningi mayelana nokusebenza kwethu phansi komzinyathi. Sekukuningi ke impela njengoba selo saqala njengami ngaqala ukusebenza phansi komzinyathi ngonyaka ka2015 but akukho okwenzakalayo.
noma ngabe kuthiwa sikhuluma ngey'ndaba hlampe zokuthi kufanele sirejisteke. Okunalokho kuye kube ukuthi hlampe bayasibiza besibizele ama-office asemzinyathi sigcwalise wonke amafomu kuthembisa ukuthi cha impela sesithathiwe, kugcine kuyinto ephelela kanjalo. Khona manjalo uveza ukuthi noma kudlula ilunga abasebenza nalo, imindeni yalelo lunga ayitholi lutho, kanti nokufika komzinyathi kuyivela kancane emehlweni abo. Yabo nje lento yokuthi uze kube nesikhathi sokuthi hlampe kukhona ilunga lenu enisebenza nalo lihamba emhlabeni, lihambe umndeni walo ugcina ungatholanga lutho selisebenza iminyaka phansi komkhandlu. Leyo nto leyo isiphatha kabuhlungu ngoba kunelunga lethu eladutshulwa phambilini alizange lize lithole lutho. Ngisho ukuthi beze-ke bezoliphelezela bomzinyathi abazange beze bephumelele. Leyo nto nje ibhlungu, sizibona sicwaseka, asiboni nje impela ukuthi sisebenzela inkampani. Kunalokho nje sizibonela ngazuthi sihamba nje ehlathini, asazi nathi ukuthi kanjani. Khona manjalo umkhandlu wasemzinyathi awutholakalanga ukubuziphendulele mayelana lolu daba. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThobeka Dladla, eShane, eMdlovane. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze nezomnotho masibuye etolo. Sekubingelela sekwamukela uma ngabe usanda kusijoyina usabukele zona izindaba ze-1KZNTV zifundwa-ke nguSiyabonga wakaduma. Nazi izihloko ezihamba phambili. Kuntwela ezansi Kweyamanzi Emkhanyakude libambezelekile elwayemeya yeTheku. Kanti i-Santaco yaziqhelalanisa nombhikisho we-EFF. Ake sikubhekele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.42 maliqhathaniswa nedola laseMelika, libe u-22.24 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani, liphinde libe u-19.54 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide-ke lona lingu-$1,918.56 i-ounce, kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$73.69 umphongolo. Ake siphinde sikubhekele engosini yezimidlalo. Iqembu lebhola lombhoxo labesifazane lakuleli kulindeleke ukuba libonakalise ukuthi khona yini elikufundile kwimidlalo yendebe yomhlaba uma ke selidlala neSpain kanye neCanada kwimidlalo yePacific 4 Oceans. Leli qembu lizodlala ke neCanada ngomhla zingama-25 kwephezulu bese lilandelanise ngeSpain ngomhla lulunye kuMbasa kumqhudelwane ozobe usenhloko dolobha yaseSpain iMadrid. Leli qembu laqeda emsileni ngephuzu elilodwa eqoqweni lakuPool C kwimidlalo yendebe yomhlaba eseNew Zealand nyakenye. Ake sikubhekele isimo sezulu. Mbukeli kungaka kade sikuphakele kona namhlanje ezindabeni zethu sihlangabeza futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.